Ofundisayo uVabakshni Maharaj. Ake sifunde le ndatshana. Kunomuntu onesitolo sakhe kudayisa ukudla kuyahlalwa kungcebetshelekwe nje kube mnandi ufisa ukwazi ukuthi labantu abezayo endaweni yakhe bezokudla ukudla kwakhe baqhamukaphi. Ngelinye ilanga waba nesu wacabanga ukuthi ukuze akwazi ukukala ibanga labantu labalihambayo ukuza endaweni yakhe uzozama ukwenza njani ukuhlanganisa noma ababuze baphendula ke abantu basho 416 o 6 kanje kanjalo usuyabuzwa ke wena ukuthi lo baba lona basesethole lolu lwazi ukuthi abantu bahamba ibanga elingakanani ukuze endaweni yakhe base bethi chaza ke wena noma zama wena ukumdwebela igraph okukhombisa ispread kanye nemideni yokuthi abantu bahamba kangakanani. Ngiyabona ngiqhamisile amagama abalekile kumele sisebenze ngawo ispread yakhona kanye nemideni. Wasuyabuza ukuthi hlobo luni lwegraph okumele ayidwebe ukuze ukuzwakale kangconywana loku asebenza ngakho. Ukuthola ukuthi yiphi graph kulula ukuthi ayidwebe umsebenzi nje uyobe usuphuma ekutheni sisebenze ngayo leyo graph kanti igraph yona ayizuba nenkinga. Asibone ukuthi senze njani siyathatha zonke le number angithembe nawe kuyacacela ukuthi kuzomela sidwebe ibox ne-whisker graph ya sizodweba yona kodwa sike silungise le nombolo ngendlela sisuka kwekuncane iya le kwenkulu. No 4 khona umunye 4 ya khona umunye 4 5 ukhona ngase 5 ukhona 5 awukho 6 ukhona 7 now ngiyabona 7 singakhohlwa nangu no1 nce siyazi bese ngabona ngenani kodwa nangu 1 babili impela nangu nomunye 1 ngala ukhona 8 now 8 9 ukhona cha 10 now 11 ukhona ngiyabona 11 ukhona 12 awukho 13 awukho sithi 14 15 u16 ukhona cha 17 18 19 20 sifaka wona 22. Sesiziqondisile ke inamba sukela kwencane siyale kwenkulu. Sesiyovala khona siyibale. Singaka 18 19 balele 2 4 6 8 10 12 14 16 18. Hayibo ngabe ngibala kahle 8 10 12 14 16 18. Uyabona ukuthi u6 wethu singawubamba njengemedian. Uyabona ukuthi wona uphakathi nendawo base ziyaqhubeka inamba asibhalela median kubani uzokhumbula ukuthi yini imideni. Imideni iyo inombolo ephakathi nendawo kulezo nombolo zakho osuke uziphiwe osebenza ngazo. Sithola ukuthi u6 ke wethu lona aspects singathi ziningi inamba zethu. Aspects ukuthi ngale phambi kwa6 kunenombolo eziningi ngatholakala nenye imideni yakhona. Nangale kwa6 ziningi inombolo esakhona kusangatholakala nenye imideni yakhona. Sibone sino 1 sino 2 sino 3 sino 4 sinenamba ezu8 ngale kwa6 ngaphambi kwa6. Uyabona ukuthi u2 no3 ungaba phakathi nendawo ungaba ama mideni ethu. Uyazi ke ukuthi basithola inamba zibe mbili zama mideni senze njani siyayihlukanisa lezo namba noma sithatha inamba ephakathi nendawo kwazo lezo namba. Ngakho lana sino 2 sino 3 phakathi nendawo kwa2 no3 ngawuba ngawu 2.5 nangale kwa6 sine namba ezinye ezu8 sinezinye nalana kusho ukuthi singaphunyelwa emideni yakhona. Yona le mideni yakhona izobe sino 11 kanye lobani no14. Okuphakathi nendawo kwa11 no14 siyazi ukuthi eva kwa11 u12 kuba u13 phambi kokuba u14 singathatha ngokuthi u12.5. Uyabona ukuthi kuqhamuke ama mideni awu3
kodwa yiyo imideni yakhona singashibamba lapha ka-6 base kuzo zonke iy'namba ngale kwa-6 nangaphambi kwa-6 sikwazi ukutholani, sikwazi ukuthola amanye ama-median. Asizame-ke manje ukudweba umdwebo wethu lo kade suceliwe ngoba bekuthiwa le ndoda sisize ngokuthi sidwebe, sisho ukuthi ngawumuphi umdwebe ongalunga ekutheni siwudwebe base siyasiza ngaloko la. Asibhale iy'namba singeqa ngabo-5 ngoba ngathi o-5 bangasebenza. Sithi 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35. So zama ukudweba lo mdwebo wethu we-box and whisker khona la. Sekele le namba lezi ezingaphakathi ezize zixhumane nama-median ethu. Ngisekele ngibona ukuthi ngizokwehla kanjani nazo lezo namba zethu. U2 no3 nje bu-2.5 ngabe sengizowufakela ngalaphi. Ngabe sengi-2.5 ungangena la. Lapha amanye ama-million akhona u6 angale sithathe le amancane ama-median akhona 12.5 ngawubamba ngala. Ungasho ukuthi ungalapho 12.5 wethu ncise 12.5 wethu ungangena khona la. Yini enye esibe sashoda ngayo esingabe sangayifaka sibe asidwebele ibhokisi la. Siwaxhome ama-median ethu omabili lawa esiwathole kamuva. Sibone khona ukuthi kuyoba njani uma sizowadwebela ngalapho. Ngbo ya6 nayo ya6 la. Sidwebela khona la qondise ya u6 ungaba khona la. Sesidwebela le eyoyo i-median yethu vele lesithole koqala u6 so ufakele khona lapho. Base ziyaqhubeka zibantathe ngaleni inombolo nangalena zibantathe inombolo 22 wethu la sigcina khona. Inombolo zethu sigcina khona. Sesiyayinweba ke i-range yethu la kugcina khona e-range sesingasho nanokuthi yini i-spread ngamanye amazwi. Nanku u1 ngiyathemba ukuthi uwo lo singawuthola kanje. Ungakuthatha ke lokho kusukela khona lapha ku1 kuwo lo mdwebo wethu uziyoyibamba lapha ku22. Ungakuthatha lokho njenge-spread. Njenge-spread ngamanye amazwi nakweminye imbizo ungezwa kuthiwa i-range. Ya ukusuka la kuncane khona kuze kuyofinyelela lapho kukhulu khona. Uyabona ukuthi nge-box and whisker kulula kanjani ukuthola impendulo.